Ngolunye usuku olushisayo, uZara uzobona isihlahla sama-aphula. Naphezu kokuba nentamo ende, ngeke awafinyelele ama-aphula. Uzothi uyazama ulula intamo, kodwa ngeke awafinyelele ama-aphula. Uzodangala ahlale ngaphansi kwalesi sihlahla. Kusenjalo, kuzoqhamuka uMazo iwundlu lebhubesi ngemva kwesihlahla. uMazo uzokwazi ukuthi akuyinjalo ngokuthi umude kangakanani, kodwa kufanele uthole indlela ezihlakaniphile zokufinyelela umgomo wakho. Uzobona inqwaba yamatshe eseduze nalapho futhi uzoyikhomba. uZara uzobona ukuthi kufanele enze njani. Uzobeka itshe phezu kwelinye ngokucophelela azakhele isitebhisi sokukhwela. Uzokhwela kulesi sitebhisi samatshe, alule intamo, awafinyelele ama-aphula ekugcineni. uZara uzoluma leli aphula eliconsisa amathe, futhi uzocabanga ngesifunda-sifundayo. Akuyinjalo ngokuthi umude kangakanani, kodwa kufanele uthole indlela ezihlakaniphile zokufinyelela umgomo wakho. To watch more stories, just visit our YouTube channel. All stories are in the present, past and future tenses, also available in various languages. How great! Also, members of the Abuti Academy get access to workbooks and much more. Visit our website to find out more about all the language learning materials that we have to offer. www.abutisyllabus.com